Nina benkayishani kamenzi yaphuza umlaza ngameva ninabelembele kwamanye amalembe ngokukhalipha ushaka ngesaba ukuthi ngushaka kwakuyinkosi yasemashobeni siyanibingelela siyanamukela kuhlelo lomnandi kakhulu la sisho kamnandi khona sithi amagagu Othukela lo nibingelelayo ke umshengu MC Mshengu nodumehlezi kaAmos uhlala bemsongela bethi alibambele ngashoni mafavu njengenyengelezi insizwa bayimemeza bonke bathi kuphula into abamhlophe inkosi yamagagu umfoka Mshengu ogibela ihlahla somdlebe insizwa yasemaswatini kochago kobhuqa kosayiwana ukuthi mhlawumbe kanjani kuvuma amakhosi athi kuphukana kubahole emswato omuhle okomsamanisi komehlo empiko inkosi kayikho kophika indaba kuthiwa ngitshela isizwe ukuthi lonke bomuntu abusinde endlini nginensizwa ke namhlanje engiyidonsa lena into abamhlophe emvundlweni bathi umenzelwa mfowethu ake sikubingelele sikwamukele kuhlelo lomnandi kakhulu la sisho kamnandi khona sithi amagagu Othukela. Ngiyabingelela kakhulu umsakazi wami bingelela nje enhla nasezantsi kwelikaphunga nemageba bingelelwa umenzelwa ke lezweni lasemtshezi bathi umafumba fubele emthande nyembezi sigawule somtho omncane bomkhulu yawela ubuqatha boqatha uquqa baqatha kanje liqathakela kubo abafana abahlala nathi emzini oyichaka sanibonana. Suka madoda wabikelela kamnandi mfowethu okusho kona ukuthi mangabe sila kulesigqiki ngisuke ngikuphathela amagagu wodwa ngisuke ngikuphathela abantu abayaziyo into yabo mfowethu ake nje singene kuyo ke manje indaba yanamhlanje umenzelwa ubani usukaphi uzalwaphi ungena kanjani emculweni okushuthi umenzelwa usethemba wakwaNgcobo khona emtshezi into abamhlophe uzalelwe khona nje wakhulela khona umculo into engikhulele ngayo ekhaya ngoba ukho umunye umculo abodlala ngaphandle kwamaskandi ngakhula ke nje ngumuntu obekade egida ingoma oshameni basemakhaya kwazi kwafika ekuthenini ngifike kulesimo sokuthi ngicula umaskandi kahle kahle umaskandi angaze ngiyibone ngumculi bekade ngithanda mina ekukhuleni kwami ukuba nje igida ngoma ngigidela ngesimo sokuthi abantu kade ngihamba ngizwana nabo abebedlala umaskandi bebefike bengivalele ngaphandle ngazi ngafika eGoli futhi nakhona khona insizwa kwakuthiwa stand by engafike ngadlala nakuyona abafuna ukungifaka ukuthi ngigide bagcina nje ukuthi bethi angipractice abantu kwase kufika ezinye ke insizwa zangasemakhaya zachaya sihlanganiseni sobathathu sidlale sobathathu sithe uma sihlanganisa sobathathu base beqhela ke sesiyikhiphela ingoma ngoba yayilidwa yimi leyo ngoma base bethi hayi bayaqhela bona bayoyeka umaskandi kwase kuphoqa ukuthi ngisale sengiqhubeka kwesinye isikhathi ngiyikufanise nobizo ke mina ukuthi ngibe umculi ngoba izinto eziningi zifika kumina ngingenamali kodwa ekugcineni ngicine nami ngiyibona sengikhona kulowo mcimbi ngingazi ukuthi kanjani ingakho ngithi kwakudalela ukuthi ngicine mhlambe sengumculi. Awuyezwela ke mbukelo ohlelo lomnandi kakhulu ohlelo onamandla indumandumane yohlelo ithi insizwa kuubizo kuyo ukuba umculo kusho ukuthi kwakudalelwe ukuthi abe umculi ngoba babeloko bengafuni ukuthi abe yigida ngoma babefuna abafundisa amanye amagida ngoma wemfowethu sewusichazelile nje ukuthi kena ke ubani uzalwaphi kunomunye umuntu obukayo njengamanje igama omenzelwa igama engathi igama elijwayelekile endlebeni zabantu engathi bakhona abaculi kwaye kwathiwa omenzelwa ngazi noma ngiyaphambuka yini kodwa nje ngibuza kuwe mfowethu igama njengoba uzibiza ngomenzelwa emculweni leli igama leli ulithole kanjani? Phela nje cha ngeke ngilongiyale nale uqinisile uma ngabe uthi likhona igama elaziwa ngalo ngoba ekukhuleni kwami ngikhule ngumuntu obekade ekholelwa kakhulu ukubhuda umjikijelo kwase kufika ekuthenini mase ngene isikhathi nami sokuthi ngicule ngathi ngizoyibiza ngozethemba igama lami likamama kwase kufika ukuthi kunabafowethu basemzimkhulu asebephambili kunami ababiza ngozethemba ngase ngithi uma ngiqhubeka nozethemba kuzogcina kusuka umsindo manje mhlawumbe uma sengiphumelela kubangwa leli igama leli ngase ngithi hayi ake ngizame ukuthi ngiyibize ngesithakazelo ngebhadi futhi osisithakazelo kwase kuvela umfowethu lo bekade egidela igcwame elisho uPholo ngoba ngowakancobo nje bengithi ngizoyibiza ngomapholo ngoba manje uma sekuzoba khona umapholo ngoba kuphinde kube khona uPholo sekuzoba futhi omunye futhi lo umsindo ngase ngithi ake ngibuyele emuva kuleli gama leqhawe lami ngoba mayedlala omenzelwa wayengidlalela usho nomnandi kakhulu akasheshe wawuyeka ngisho naye esaphila kangabe sawudlala wadlala amangcukumane ngase ngithi hayi awuthi ngisebenzise leli gama likamenzelwa ngoba noma ngisesha yonke indawo akekho umculi engithola ukuthi ubiza ngomenzelwa nakubo futhi abafana kade begxobela lona icala abaphuma amanxi uma isedlulile akekho kade sayibiza ngalelo gama ngase ngithi hayi awuthi ngivuse igama leqhawe ngoba noshuni wayesekade sewuyekile. Uyayizwela ke mbukelo ohlelo lomnandi kakhulu cha inociko insizwa iyacikoza insizwa bengisathi ngisazokubuza mfowethu ukuthi umuphi lo mculi lona obumlandela kakhulu umculo obumthanda kakhulu emculweni kaMaskandi kodwa ngeke ngisabuza ngoba sekuyangicacela ukuthi cha ichala khala kaShafuza umjikijelo mhlawumbe ke nje mfowethu ngesikhathi sowungena emculweni usitshele nje ukuthi uqale nini ukukhipha ialbum nane inselelo othe wahlangabezana nazo ekutheni ugcine ukhiphe ialbum.
Empeleni bhuti wami angeke ngisho ukuthi i-album ikhona kodwa khona i-EP engayikhipha. Ungena kwami emculweni nje wabe ngeke ngachaza ekuqaleni ukuthi sangena sibathathu kade sasivumelene ukuthi njengoba sibathathu sobiza ngokushiyana nobana abe nengoma yakhe nobana abe nengoma yakhe. Kuthe uma sesekwenzekile lokho abangabe besafuna ukuvuma ingoma zabo kwaba yimina kuphela umuntu okuphoqele ukuthi agcine abe yilida. Ngathi uma sengiyilida base behlehla ke ngemuva kwabantu abaqhelayo kumina kona ke inkinga la emculweni zibaningi angeke ngiqamba amanga ngaphandle nje ukuthi mhlawumbe uxabane nobani umculo udinga imali leyo mali ke thina singenayo esizama namanje kodwa nje ukhathula umbuzo wakho kade ubuzile izona inkinga zikhona sihlangabezana nazo nanabantu nisuke nisebenza nabo ukusebenza nomuntu kwesinye isikhathi kuyahlupha kuukuthi futhi la emculweni kaMaskanda ngeke uze uhambe uzenzela wedwa kodwa nje into ethi ayibe kanjalo mfowethu mhlawumbe nje umuntu othi uyafisa ukuchasa noma ukulandela kakhulu umenzelwa mhlawumbe nje umculo wakho mfowethu nomuntu mhlawumbe ofisa ukuthola i-EP yakho umculo wakho mase sikhuluma nje ngomculo wakho silindele umculo kanjani mhlawumbe ubulihawu mhlawumbe uyaduduza kuhamba kanjani nje usithatha usibeke kule EP ekhona njengamanje nginazi ingoma ezimbili ezintathu kahle kahle ezihlukahlukene kukhona ehawu uyayithola ethi ngisokhalweni kube khona ethi kwaqhuma isililo ngicabanga ukuthi iyaduduza futhi kwabalahlekelwe bese kuba eyothando kahle kahle nje ngumculo odlala zonke ingoma kodwa ngesimo samandla engathi uma ngizama ngawo ngagcina ngikhipha lezi ingoma ezu5 kwakuyingoma ezikanjalo kodwa kule album engihlala ukusebenza kuyona umenzelwa umuntu odlala zonke izingoma ehawu uyayidlala yothando uyayidlala yokududuza uyayidlala ileyo nto nje ngingayisho kumuntu osasekhaya osafisa ukulandela ukuthi kukhona okuningi okuseza ukuza nomenzelwa kukhona okuningi okuseza okuza nomenzelwa njengoba sihleli nayo nje insizwa sikhona la endaweni yasemtshezi bathi semtshezi ongashi ubusika nehlobo wemfowethu njengoba nje usho ukuthi umenzelwa futhi usitshela na umlando waleli igama mengahle kuqhamuke abanye nje nababayibiza bese bethi bona omenzelwa abangampela noma kuqhamuka umuntu oyedwa ethi umenzelwa wangampela lokho kungakuphatha kanjani empeleni bhuti wami njengoba leli gama lisuka lekutheni nama kusele igama engazalwa nalo esisweni sikamama ngibe sengisithatha nje nami isinqumo sokuthi cha noma kungathiwa manje sekuqhamuka umunye futhi manje ozobiza nje ngomenzelwa straight angeke nami ngize ngisahlehla sekuzocount iminyaka nengoma ukuthi ubani uhamba uye phambili noyemuva kahle kahle nje uma kuthiwa khona umuntu oqhamuka mhlawumbe ubiza ngomenzelwa ngempela mina ke bhuti umculo njengoba ngeke ngasho ukuthi ngiya-understand kusuka emandulo bonke abaculi abaningi abakhona manje izinto eziningi amagama abo bawafudumeza bewathatha kumaqhawe adumile manje nami angeke kuze kunginike inkinga lokho ukuthi uma khona umuntu ozobefudumeza leli gama esengiyibiza ngalo kungabuye kunginike nethemba ukuthi ukusho ukuthi into engiyenzayo khona umuntu oyibona ayithande kanjalo nje bhuti wami alizwela ke madoda eliyasha iqhawelana ngihleli kamnandi nomenzelwa uthi engasho ukuthi amaqhawe amaningi asemculweni kakhulukazi umculo lo wesintu amagama abazibiza ngawo bawafudumeza ngazi ke noma kuyiqiniso kangakanani lokho akusho mina kusho yona insizwa ningakhohlwa ukusubscribe njengoba sikhona la ku-Ezoni TV nisubscribe lapho mangabe uyibuka mhlawumbe ku Facebook uchofoza ulike lapho uphinde uyishare niphinde futhi nicommente sizwa ama comment enu sizwe uvo lwenu niphinde futhi nisibhalele lapha na ko inbox mangabe likhona iqhawe ofisa ukuthi sibe nalo siyokwazi ukuthi silithathe silibeke la kumagagu kasothukela kakhulukazi la kulolu hlelo sibhekelele kakhulu abaculi bakithi labaculi bakithi ababanjwe ngophondo abangadlalwa emsakazweni emkhulu abangadlalwa eziteshini zomabona kude abaculi bakithi othukela masikhuluma ngothukela sikhuluma ngomtshezi sikhuluma ngeBackville sikhuluma ngemnambithi sikhuluma ngekholenso sikhuluma ngewomen abaculi bakithi ke labo ababanjwe ngophondo siyabaveza ke la kulolu hlelo lomnandi kakhulu wemfowethu cha siyakuzwa la mangabe ubhala ingoma kuhamba kanjani ukhona nokulekelelayo mhlawumbe ukubhalela ingoma noma uyazibhalela mawuzobhala ingoma yimuphi lo muzwa lo ofikayo bese ukwazi ukuthi ubhalele leyo ngoma esikhathini esiningi nje ingoma ezikhona njengamanje angisiyo umuntu ohlala phansi athatha ipen abhala ingoma iyayifikele nje ngenza into nanokuthi kube khona mhlawumbe umuzwa engikona ingoma enginazo ke zonke zikhandwe yimina zaqedelwa yimi kahle kahle nje uma ngizokwenza ingoma kuyaye kube uyisimo sokuthi njengalethi kwaqhuma isililo kunomfowethu waseloscope owayekade efisa ukuthi sisebenze ndawonye kwase ngene umbiko ukuthi akasekho emhlabeni kulapho engabe sengena kumuzwa ubhlungu nokuzwa umzwa ngedwa ngase ngiyikhanda ingoma kodwa nje iqiniso ngicanga ngilithatha ipeni ngibhale kwesinye isikhathi ke zikhona ezinye mhlawumbe ingoma ngiyiphuphe kodwa ingaphelele ishode ngama backings bese kuseni sengivuka mina sekumele ngihlanganise ama backings
Hayi sizwa kahle kakhulu mfowethu. Awungitsheleke nje wemfowethu mhlawumbe nje eminyakeni mhlambe emibili emithathu ezayo uzibona ukuphi ngokomculo bese futhi ungakhohlwa ukusitshela ukuthi kuhamba kanjani selokuso ukhiphile iEP owayikhipha bayaqasha yini abahleli bemcimbi noma bakubambe ngophondo. Yebo ngiqale nje la kule ukuqashwa ngenqamba manga angaqashwa kusaba yimini umuntu osihamba ecela ukuthi ngicela abantu bengibize ngizokhona ukuthi ngiveze ebantwini ngoba ngumuntu nje osafika la emculweni kahle kahle le ekubanjweni ngophondo angeke ngisho ukuthi ngibanjwe ngophondo kodwa into esengiyibonile ilabantu laba esithi samsana nabo laba esicula nabo abanye babo ibona bathi uma befika phambi kwethu bese befika bevala indlela ukuthi thina singabe sisakhona ukuthi sikwazi ukuthi sidlulele phambili kodwa nje akekho umuntu engisangakhala ngaye ngithi ubani ungibambe ngophondo cha ngangikhuluma iphutha okwamanje ngisayilwela mina ukuthi ngibe umuntu ovelayo aye phambili bese ngibuya kuloko ukuthi eminyakeni ezayo ngiyibona ngiyini kahle kahle njoba ngisho ukuthi ngoDisemba kune album ezayo angeke ngisho ukuthi mhlambe ngithini kodwa le album iyona ngempela nami engithi uma ngiyidlala ingoma zayo zonke ngibe nethemba lokuthi uma ngabe ngempela ngingadlulanga la kobe kusho ukuthi cha ngeke ngisadlula okusho ukuthi ngiyibona mhlambe ngonyaka ozayo ngabo June sengumculi nami ozobe saziwe endaweni eziningi noma ke ngeke ngize ngiqinisekise njengabafowethu asebehamba bethi bamela umtshezi kodwa nje mina sayidlami ngasho ngithi hayi le album ezayo abafana bayobhincela nxanye. Awusuka madoda abafana bayobhincela nxanye kule album ezayo yeqhawe umenzelwa mbukeli wehlelo lumnandi kakhulu kuyezona iTV sisho kamnandi Amagagu Othukela sisekuyo laphayana insizwa sisahleli nayo insizwa laphayana umenzelwa wemenzelwa mfowethu awungitshele mhlawumbe yini engenza umuntu osekhaya ukuthi alalele noma alandele umculo wakho uhluke ngani kowabanye abantu njengoba bebaningi kangaka abaculi umculo kaMaskandi. Empeleni nje umenzelwa njengoba ngingasho umenzelwa umuntu odlala lonke uhlobo lengoma umuntu ongawulalela uMaskandi uma sesezwa ialbum kaMenzelwa lezophuma engaba naye nalo uthando lekaMaskandi ngoba ngiyakhona ukuthi ngihlanganise umculo ohlangene nalezi ngoma zemdanso uphinde uhlangane nomculo lo wethu wesintu okukhulu ke nje kakhulu kwehluke ngoMenzelwa ushuna odlalayo wehlukile awufani nowamuntu usho nje wehlukile nabafowethu esengeke ngazama ukusebenza nabo bayakhala ngawo bathi hayi cha uyinkinga wehlukile awungeneki kalulu kushuthi nje ngisho ngithi ushuna wami ngedwa nje ngingawuba nginamuntu nami ngisho ukuthi mhlambe kuyofana isikhathi esizayo ngicina sengifana nobhuti uMajota nobhuti uMjikijelo bahamba nabo bavula indlela zabo basibelandela abafowethu ngento abayithandayo. Hayi kuzokala kahle kakhulu iyasho insizwa lapha nethi idlala ushunwayo ushune engazange untshontshe ushune engazange ufudumeze njengoba sibona abanye bebaningi kangaka nje bexabana bebangushuni womuntu oyedwa ngeke ngimushe igama ngoba kuyothiwa sengithe wemfowethu uma ngabe ke abantu befuna ukukubhuka uma ngabe abantu befuna ukukuqasha utholakala kanjani? Ngiyatholakala nje kuzo zonke indawo Facebook ukhona uzongena nje page ini ubhala ukuthi Menzelwa SA uzobe usumthola uMenzelwa lapho uyena ozophendula kusebenza omunye umuntu iInstagram nakhona ukhona futhi uMenzelwa SA nakhona futhi uphethe uyena na Twitter futhi uMenzelwa SA kuyafana na TikTok into kanjalo bese kuzoba na WhatsApp ke futhi nakhona ngiyatholakala nje ngenamba ethi 082 420 3658. Hayi mfowethu siyabonga kakhulu Menzelwa mhlawumbe nje sowukhulumela nje abantu abacula uMaskandi kuningi esikubonayo kwenzekayo kulomculo kaMaskandi sibona abaculi bayagadlana sibona abaculi abanye babethi bayangcweka kugcine sekungathi sekuyimpi eserious mhlawumbe nje ungathini nje wena uMenzelwa kulokho? Mina nguMenzelwa uma ngabe ngihlala ngubheka uMaskandi ngokulandela nangendlela engikhule ngayo umsakazo wami ngibona ukuthi indaba ayikho kakhulu kubaculi indaba ikubalandeli abalandeli abahamba behambe bephake impi omunye umuntu kunabantu abaqala ukulandela uMaskandi ngoba usuhlukanisa unyaka abangawuqalanga nje njengoba thina siyasuka nawe emuva lo muntu uthi uma efika yena akutshele nami baningi abafika kumina kuthiwa endoda indaba ungagadla ubani kuze kuzoba right kunamadoda futhi nami ngilandela ku Facebook angibuthi endoda wasendaweni ethize asithi ukugadlana imbuzi ngizokugadla kanjani mfowethu ngingakwazi sokugadlana kanjani singazani singakaze sibonane kugcine ngizocinisa uqamba amanga okuyileyo into ezocinisa isiqhatho kwangempela okusho nje into engayisho kubaculi abasazamayo ukuthi bafowethu ngicela ukuthi sehliseni kancane le ndaba yamagadlana ngoba ayisekho istylini into esibalekile manje ake sidlale nje ingoma emnandi baningi abafowethu bayaduma ngengoma emnandi omjabuliso olimithi nathi ake sizameni ukuthi silwele ingoma yaphambili musu ukuthi ufuna ukugadla ubani musu judge ingoma yami uma ubona wrong ihlala nami phansi ungitshela ukuthi ndoda
asizama ukwenza kanje ungase ukuthi uhambe utshela abantu nabagida ngoma ukuthi hayi lo muntu uyabheda ngento kanje. Ngiyabonga. Hayi wakhuluma mfowethu, wakhuluma sokweciko kuyasho ukuthi lento wazalwa nayo njengoba yisho nje umfowethu ukuthi baningi abaculi abaduma ngengoma emnandi abangadumanga ngokugadlana. Yesobala laphayana omzukulu, usobala laphayana onto encane. Abantu abaduma ngengoma emnandi namhlanje abakaze bethi abakaze begadle umuntu. Mfowethu sesiphetha nje awakho nje okuphetha nokuvalelisa. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi nami ngibiza ohlelweni lamabhinqa asemtshezi ukubuyisa nethemba ukuthi hayi ngoba bese kunana abantu abebelokhu bengibuza ukuthi hayi indoda usawudlala umaskandi ngesimo sokuthi ngeke ngawumuntu obamatase ngesimo samatoko kuke kwaphoqele ukuthi ngithi ngathi ngiyama so abanye ke besibejabule bethi hayi umenzelwa hayi usewile cha ngwile bafowethu usekhona umenzelwa into engisayidinga nje kini kakhulu nganza kwethu ngicela ukuthi ningeseke nabantu abenza imicimbi bengibize sixoxisane angakabe umuntu osasebenza kakhulu ngemali ngisawumuntu nje osafuna ukuthi ngingene abantu nami ngaziwe bese ke siyasebenza siyaphambili. Mfowethu nje sesidedela manje singakakudedeli usuke wathinta olunye udaba kuthi abanye abantu bese bejabula bethi mhlawumbe so uyekile emculweni kaMaskandi. Umenzelwa siyambona yini eyeka emculweni kaMaskandi? Cha ngeke ngiqamba manga ngeke ize ngihlehle impela emculweni kwaMaskandi into engikhule ngayo njengoba ngishilo nje ukuthi ngisho ekhaya ungafika udlala ingoma zakho bazowubuka nje kodwa uma uzodlala uMaskandi ngisho umama ongizalayo uyabona ukuthi hayi ikhani udlala ingoma okusho nje umculo kaMaskandi angeke ngize ngisahlehla kuona sekuyinto noma ngathiwa ngiyama mhlawumbe unyaka kodwa ngizobe ngimiswa inkinga ezithiza hayi ukuthi ngizobe sengiyekile ngiyoze ngiphume ngebhokisi kwasho ugatsheni kulomculo. Sibonga kakhulu mfowethu, sibonga kakhulu lapho umbukelo kade uhleli lapha ekhaya usibukela sibonga kakhulu ngesikhathi sakho njengoba uyizwile ke nje isho insizwa lapha uMenzelwa ethi okwamanje kuyena kusaxoxiswana okwamanje kuyena usaziveza kusho ukuthi kake ningamthatha nimbize mangabe nenza imicimbi mhlambe niyemula mhlambe niyashada mhlambe nenza imicimbi emkhulu kungashoke phela ukuthi ngoba uthe usaziveza bese kube ukuthi ngeni samnika nokugibela uma ngabe ukhona imali yokugibela niyikhiphe ngoba lento eniyenzayo nabahleli bemicimbi nifike nifune umculi ukuthi akazocula mahala kodwa sound system nibakhokhele abantu abaningi nabakhokhela MC nabakhokhela bese umculi nithi aninayo imali shuthi lo mculi uphelezela ogogo baye emhulweni ayipheleke leyo nto akathole naye okuncane. Sibonge kakhulu niqhubeke nje ni subscribe kulo ipage Ezweni TV nilandele lapha ngokuklik ulike la ku YouTube ni subscribe ni share ama video ni comment i-comment yakho ibalulekile kakhulu siyabonga.